guys, ngiyanamukela ku-recap yethonga nangomhla ka-18 March 2025. USneh uyasaba, uthukile ngale sinqumo kumele sithathe uSanele. Uyamtshela nje ukuthi nje akangaqhubeki ngokusebenza kwe-construction ngoba nje ukuba sodlamini akufani naye uSanele. Umndeni wakaDladla ujabule kakhulu ngo-Andile ngoba izoba udokotela. Uze uthathe isinqumo sokuthi umthengele imoto ukuze izinto zakhe zibe lula, ahambe kalula. Since esezoba udokotela, bathi nje udokotela kumele ahambe ngemoto. Ubona-ke ngazuthi abazali bakhe bamosha imali ngokuthi bamenzele lokhu. Uthi nje kodwa mani ubaba besingekho isidingo salokho. Sathani lezi kheli nale moto le, angiyidingi mina. Akusikho isidingo sokuthi nimoshe imali. Ubaba-ke, hayibo, uyadlala wena ndodana. Imali nje ngiyithengele wena, usebenze kanzima ngabo wena, ufanele kuko konke okuhle. Thatha le moto le, kuzoba lula into. Zambuza abuze u-Andile ukuthi hawu, nithathe yona le mali ngoba siyazi la ekhaya izinto zimathi nje khululeka, ngithathe imali obola Sneh, wena nje thatha le moto le eyakho. Umndeni wakaNjinji uhleli uzama ukuxazulula, ukuthola isisombululo ngale ndaba ya-50 million wethenda kanye nalo 5 million olethwe uGadla. Hayi, uNokwanda nje usho ukubaqeda, uthi nje asithathe le mali le uSanele abuyele eThekwini, sihlukane nje nodlame, sihlukane nokuhlalela evalweni. Lokho bemhebeza uMakhumalo kanye nomkhwenyana wakhe umalume wamawele, lokho emtshela ukuthi kahle wena. Basigcineke uMakhumalo esethi nje isinqumo nje asizothathwa yisina, isinqumo sizothathwa uwena, ekhuluma noSanele. Uma uthi siyayekelela sizoyekelela, kodwa uma uthi asiyekeleli, hayi azilimi ziyetsheni, sizolandela wena thina. Uphinda ukhathazekile ngozama njengoba ezivalele ekamereni, engaphumi nje, engakhulumi namuntu, akadli. Bakhathazekile ngaye. Baze bathatha isinqumo sokuthi bafonele umngani wakhe uHlengiwe. Mhlampe mebona ubuso obuhlukile, ungasiboni baphinde, ungasiboni baba wakhe, kuzothi ukuthokoza kancane. Bavumelane-ke ukuthi bazobiza uHlengiwe azokhuluma naye, mhlampe khona umehluko azowenza. Mefika uHlengiwe, khwela zehlele kuyena uMbali ngoba phela uthe uHlengiwe, awu kahle bonawe zama, usungaze umkhalele kangaka uBanele, bengingazi ukuthi umthanda kangaka uBanele. Maningi amadoda la ngaphandle, vuka nje wena usithathe. Usho ukumqeda uZama, wathi nje phoma la endlini, phoma, awukwazi nje ukukhuluma kanjalo, wena nje unomona. Wamemeza wamkhiphela emnyango. UNokwanda-ke ubesebizela umyeni wakhe eceleni ezokhuluma naye-ke ngalolu daba lolu ukuthi angavumi ukuthi ukulawula uBanele, akayithathele uSanele, akayithathe le mali le, ayeke lezi zinto zodlamile. Wamubeka endaweni yakhe umalume, wathi nje angeke mina ngidonse unkosikazi nguwe ngiyikhala. Mina ngiyabona ubuhlakani bukaMakhumalo, ngiyabona nje ukuthi uMakhumalo umuntu wesifazane ohlakaniphile. Uyabona lo muzi uhlala wona lo, kuseyinto encane, kusakuningi kabi kusazokwenza uMakhumalo. Wamushiya kanjalo kuNokwanda, uthi ayekele ingqondo zakhe. USneh usakhathazekile ngoSanele, ukhuluma nomngani wakhe, umxoxela ngendlela izinto ezenzekayo. Uthi nje umngani wakhe, hayibo mngani, wena nje sukuma uzithathe, sekumyeni wakho. Angani kuyashiwo ukuthi umkhwenyana emshadweni uba yikhanda, wena uba umqala wakhe. Uyaqonda, ubheke phambili, uqondisa indlela, uyamseka umyeni wakho, awukwazi ukumnyekelela nje kanjalo. Advise uSneh ukuthi aseke uSanele kulesi nqumo sakho sokuthi ayolekelela kwibhizinisi le-construction. Amadoda amabili athunywe uGadla ayafike uvizini likaSanele eze kuyinhlanganiso. uSanele-ke abise watshela ukuthi hayi-ke ngizophindela nawe emuva lo 5 million wenu ngoba mina ngiwuthathe, ngizozibambela amathumba le thenda le.
abese bemtshela ukuthi hayibo ugolozela ugadla uzozisola wena, awazi ukuthi le bhizinisi lisebenza kanjani. Yazi besazi ukuthi ubanile onekhanda eliqinile, kanti nawo nje uSanele wathi nje aningitsheli lokho, mina nje la ngizosebenza ibhizinisi lasekhaya leli, angeke nje ngivele nginyekelele kanjalo nalo niqhubeke nalo, hambani nalo 5 million. Wathi nje ngizothumela abafana baniqukulele iy'khwama zenu banifakele emotweni ngoba nje thina asithathi le mali le. Bamtshela ukuthi hayi wena uzomthola kahle ugadla lo, wena awukwazi ukumenza kanjalo, angekho umuntu ogolozela ugadla. Wababuka nje uSanele, kungathi uSanele sethola isibindi sikaBanele indlela enza ngazo kulezi iy'nsuku lezi. Kuthuke ngisho abasebenzi cause bazi ukuthi uBanele umuntu obenodlame. Uyafika-ke usezotshela umndeni wakhe ukuthi inhlanganiso ihambe kanjani. Idrama kaNokwanda uloke ey'phephethe ngephepha njalo ngathi kuyashisa, angimazi usabani usisi, ngoba phela indlela ababephila ngayo vele ekuqaleni kusakhona uBanele. Hhayi useyafika-ke uhlengiwe-ke endlini kaZama la esenokha khona engeniswa khona. Ufike nje wakhele wadilika kuZama la ila esemtshela khona ukuthi nje akaphume, esemtshela ezakhe, emtshela nje ukuthi yena unomona kanjani, akaboni yena ukuthi ubemthanda yini uBanele. Athi nje uhlengiwe, bengingazi nje ukuthi umthanda kangaka wena uBanele, akhona amadoda la ngaphandle akugcwele nje. uSne kubonakala engazuthi usithathile iseluleko samngani wakhe ngoba phela useyameseka uSanele. Uyamtshela nje ukuthi wena uyindoda enobuhlakani, the knowledge le onayo uyisebenzisa esikoleni ungayisebenzisa nalana kwi-construction, and futhi nje i-construction izophumelela ngoba ngiyakwazi wena ukuthi wenza izinto zenzeke. Ugadla-ke kwelinye icala ugane unwabo phela udiniwe ukuthi uSanele lo ubuyisela imali emuva, akazange nje ayithathe le deal yakhe. Uthi nje uzomhlanganisa newele lakhe meqhubeka enza ngale ndlela enza ngayo-ke, uzimisele nje ukuya empini. Sekubuye ngazuthi umndeni wamagwaza usunesinye isithi esisha-ke manje, impilo nje yaSanele nayo ngathi izoba sengcupheni maduzane njengale kaBanele, ngoba ugadla akazimisele ngokuthi ayiyekelele lento kanje, umisele ukuthi nje kube nempi enkulu kabi ngale senzo lesi saSanele sokubuyisela imali ngumgabha lokuthi asebenze ngale thenda. Iphela kanjalo kwi-recap yanamhlanje guys. Please comment, like, share and subscribe. See you on the next one. Bye.